Ngiyezwa kuthiwa nizifunela amadoda a-right. Angilwi nani, angilwi nami. Umbuzo wami uthi wena ake kuthiwa leyo ndoda e-right usuyayithola and siyakushada. Uzofika nani kuloya muzi? Ekhombisa nje ukuthi uhloniphile umuzi waleyo ndoda. Uzofika nani? Iso la mama lisekho. Inkosana ngeke usayithola. Ngeke phela usayithola, siney'ngane manje sizele. Ngeke usayithola inkosana, akekho ongazi, ngisho omama abazalayo, ngisho ogogo, ngisho okhulu. Kuyisasasa nje ukuthi ucacelwe nje, uthi uma uyintombi yakwenu uhamba uyogana usayitshitshi phaqa noma ungenangane-ke. Le ndoda o-right uzoyihlonipha ngani? Isiphi nje isidima uzoyinika sona? Ngoba ngiyezwa impela umoya uyavunguza ukuthi nidinga nje abantu aba-right impela empilweni. Lo muntu o-right umdingela ukuthi wena uzomnika ini e-right? Yini e-right nje ozomnika yona wena? Angilwi nami ngiye ngiyibuze nami ukuthi koshempe ngabe ngiyofika nani kuloya muzi loya engiyophelela kuwo Nkosi. Ngiyayibuza nami, hayi ukuthi angiyibuzi. Nalento ukuthi nilokhu nilwa unembeza womuntu uyalazi iqiniso. Mina nje akubuhlungu ndawo. Into ibheka mina, ayibheki mina, ngidubula ngisho ngibhekise ngakimi. Uyini-ke wena? Uyini-ke wena nje? Uyini? Hayi cha, uyofika nani laphaya? Ngoba wena ufuna umuntu o-right. Uzofika nani-ke kulo muntu o-right omfunayo? Umuntu bakuthi akajole ne-type yakhe. Umuntu akajole ne-type yakhe. Umuntu akayeke ukufaka ingcindezi enganeni yabantu. Ngiyalibonga ithuba. Thank you, sit down.